igama lakhe uyibiza ukuthi unto encane isuka madoda noma kanjani endlini zokusakaza kwi-Vibe FM isikhathi njengamanje 20 kushana kanjani lapha ihora lika-8 ekuseni sibele lesikwamukele masanda kuyivule radio lami igama nguFistos umngane wami kuzakuhambe kobumba lapha ihora lika-9 ekuseni insizwa le yakaZondi lapha endaweni yase-Great Town bathi usenze lo mfokaZondi ngosuku la izolo ngiyibona lapha inikene ikhanda lapha ngesikhathi sibuka lapha iKaizer Chiefs lapha eBay Stadium ngokuthi insizwa iphathekile kahle shana kanjani ingoma emnandi kakhulu ngendlela eyisimanga ethi ukhethe mina lapha kwi-album yakhe asanda kuyikhipha njengamanje esematheni esesiyibonile lapha ukuthi sishaya ngisho million. Kodwa kunengoma engiyithanda kakhulu lapha ehamba kakhulu lapha engizwa lapha athi into encane athi mama nobaba bengisacela lapha ukuthi ningikweletele yena ngoba ngendlela engimthanda ngayo uthi amalobolo usawakhokha lapha sengiphambili uthi anike ningilobolise nje ke ngikuthi kunjani lapha emshadweni uyangikhumbuza into lapha eyisho lapha umkhulu wami lapha ethi ingane zasekhaya mangabe sekhona sekumele ngabe ihambe yogana uzothi mayiqala ihambe yohlala u6 months emva kwalokho athi masebona ukuthi cha ihleli sijwayela bese ethi ngifuna izinkomo zami ke kodwa ungakaphela u6 months lutho yabona ke mangabe sekunje ningizwe Afrika sinesihambeli sethu ke namhlanje kumbe lapha iguest njengoba bengisakhuluma lapha ngeyivakashi eyisuke ibekhona ningizwe Afrika ngitheze ngiphakamisa amehlo nami usekhona umuntu la usisi osivakashele eningizwe Afrika kwi-Vibe FM ku 94.7 sizozwa ke kuyena kungekudala ukuthi usisi usiphathelene kodwa nje kafushane mangabe ngibheka nje mina mangabe ngikhuluma ngayo la ngikhuluma lapha ngoNombuso ungwakwaNtombela lapha uyi actress phinda beyidance abe yimusician abe yimodel into engaka kumuntu oyedwa shothi CV inama page amangaka angangezwa kuyena hayi yabona masikhuluma nge-talented eningizwe Afrika sikhuluma ngentsha ngoba umuntu omusha lo engikhuluma ngayo i2K leli engizokhuluma naye la into angazoFistos sibingelele sikwamukele emsakazweni iVibe FM. Sanibonani balelele emakhaya ngikhuluma nontokazi uNombuso yaNtobela eqhamuka lapha endaweni yaseNanda eMatiwe uMiss Ibhinqa KZN 2025 njengoba silana size kwi-2nd annual sizomema abantu. Ngiyabonga ukungicorrecta uyazi njoba sengizwa la isibongo sakho uthi Ntobela sengiyabona manje bengicabanga ukuthi Ntombela kanti ke into eyodwa kuyikhona nje ukuthi i-different ithazelo ziyefana nakho ka uFistos akekho Roma nje ngoba nami njoba ngokwandlangisa khona abathi idlangisa abangawufaki UN ekuqaleni so shuthi lento kodwa mase ubona lapha ithakazelo kuyinto eyodwa. Yebo njalo nje Nkosi yami. Siswami ngicela ubikelele umlaleli weVibe FM ngalesi sikhathi uzethule nje ukuthi ubani uphuma kuphi yini ekulethela emsakazweni ekuseni. Sanibonani balelele emakhaya ngikhuluma nontokazi uNombuso wakwaNtobela umahlobo uMampangazi ethi usobahla udadethu umshazi intokazi eqhamuka lapha endaweni yaseNanda kodwa ngokuzalwa izalelwe lapha endaweni yasehostela eSulabasha kwazise njengoba ngila namhlanje ngize uMiss Ibhinqa KZN 2025 iqueen yabo Nkosi yami njengoba silana nje size njenge-2nd annual. Yes, sizomema amanye ama-models ukuthi akhona ukwazi ukungenela uMiss Ibhinqa kwazise phela uMiss Ibhinqa uqale last year. Wesisi mina ngiyadideka ngoFistos nomlaleli esekhaya yini uMiss Ibhinqa? uMiss Ibhinqa ilapho khona umuntu wesifazane eqhakambisa ubhinqa bakhe indlela yokukhuluma indlela yokugqoka indlela yokuyihlonipha nokuyigqaja nje ngokuba umZulu lapho. Yebo. So ukuba uMiss Ibhinqa uma ngingabuza nje ngoba ngiyabona uyintokazi so uma intokazi inayi ingane ikhona nje manje esekhaya ithi nami ngiyafuna ukuba uMiss Ibhinqa wenza kanjani ukuze ube uMiss Ibhinqa? Akhona ama-applications lapha yana kuma-socials ethu eyasibukhosini media uMiss Ibhinqa KZN yatholakala lapho kodwa ke okumele ukwenze as ufuna ukungenela uMiss Ibhinqa ngikhona Nkosi yami njengoMiss Ibhinqa walast day ngizokusiza nje lapho nalapho kumele ugcwalise ama-forms kumele ube ne-confidence kumele
wazi more about ukuba yibhinqa, indlela yokuhlonipha, indlela yokuyiphatha ebantwini, indawo kumele ungayihambi, indawo kumele uyihambe njengoMiss Ibhinqa. Hey madoda, shuthi lento icishe ifane noma kuthiwa lapha khona uMiss South Africa. Yebo injalo Nkosi yami. So uMiss Bhinqa usuke uyena umuntu ngizothini angithi uyabona kuthiwa khona uMiss South Africa. Yes. Intokazi engikhumbulayo ukuthi iyona yatrend kakhulu lapha angazi kwakuthiwa uZozi. Yeah, uZozi Mnintunzi. Yebo. So wena njengoba uMiss Bhinqa ukhona omunye uMiss Bhinqa noma uba uMiss Bhinqa kulowo nyaka lo njengoba ushilo wathi ngo-2025 if ungaphazaba. Owokuqala Nkosi yami uMiss Ibhinqa yimi. Hayibo. Kavulwanga Nkosi yami kulonyaka sobe sibe nawo wesibili uMiss Ibhinqa. Ukhethwa kanjani uma ufuna ukukhetha umuntu ukuthi uzoba uMiss Bhinqa? Kuzoba ne-competition lapha ngomhla ka-6 June izobe lapha ePinetown eSavile Hall. Kuzobe kuhlangene khona ama-models azobe ezocompete lapho alolu sicoco saMiss Ibhinqa. Okumele nje naku-Facebook kuzobe kukhona la khona kuzobe kumele bevotelwe khona futhi in order ukuthi umuntu akhone ukuwina. Emsakazweni Vibe FM mangabe usanda kuyivula iradio ngalesi sikhathi sikhuluma lapha noMbuso ungakwantombela. Mina ngizosho leso noma Ntobela. Ungithemba ukuthi kunomfowethu lapha bengifunda la eLangen TVET College yabo la kaMashu campus. Kunobafo ekuthiwa uSibu. Uhleze ilalela iVibe la kwaBhi. So ngicabanga ukuthi uzojabula mayizwe ukuthi nawu sisi wami la emsakazweni Vibe FM ngalesi sikhathi. Sisi wami ngifuna ukuthi sigwinyamathe siqhubeke nohlelo emsakazweni Vibe FM Wake Up Breakfast Show. Mangabe usanda kuyivula iradio ngalesi sikhathi nguFiso ngakwanhlangisa uFitozi umngani wami akahambe yedwa ke usizi la ukhona ubafo yebo omshutayo akasidla na ingoma yakhe lapha uyibiza ukuthi imbongi yasebukhosini. Ngoba kuthiwa khona namakhosi lapha engeke ngezwe kuthiwa iKPT la ngana ukuthi iyona yini le. Akuyena bafo. Asebona. Indaba. Ngibheka 25 minutes to 9 sibelele sikwamkele kuleli hora elokugcina mangabe usanda kuyivula iradio sikhuluma lapha noMbuso ongakwantombela endlini zokusakaza ngalesi sikhathi sikhuluma lapha neBhinqa intokazi le engiyibona ngempela futhi ngisho uba uMiss South Africa mina bengicabanga ukuthi mhlambe isaya lapha ngavota ngisho ukuvota makuthiwa ingenile lapha i-competition yokuthi lapha ikwazi ukuthi ibe uMiss South Africa. noMbuso asiqhubeke sesimina ngumsakazi ongabuzi kakhulu engifisa ukuthi umuntu istory sakhe mayisazi kube uyena okhulumayo ukuthi manje njengoba kade sigcinela so ukhulume nomlaleli ukhulume nengane esekhaya ngohambo lakho nange italent leli onalo. Siqale lapha ongeneleni uMiss South Africa one day Nkosi yami ngiyokungenela Nkosi yami cela ungivotele. Ukungenela? Ngizongenela. Uzongenela. Yebo ekuhambeni kwesikhathi. Engingakusho nje Nkosi yami nganza wethu nina enithanda ukungenela uMiss Ibhinqa KZN ngiyatholakala lapha ku Facebook nguNombuso wakwaNtobela na ku TikTok. Uma ufuna ukwazi imininingwane eminingi uzongithinta lapha kanti ke angizibani ngiyatholakala. Engingakusho nje ukuthi akuzange kube lula ukuba kule industry kumele ngazi ukuthi ngenzani ngihamba nobani ngikhuluma nobani ngiqoka kanjani izini izinto engizenzayo in order for me ukuthi ngingadicileli isithunzi sami Ibhinqa yasebukhosini media phansi. Ukuba kule industry akukaze kube lula ziya khona ingqinamba kodwa ekubeni khona kwengqinamba kumele uyikhumbule uphinde uyikhumbuze ukuthi awufikanga nje ngekhasi la banana usebenze kanzima ekutheni ufike la ukhona njengamanje. Wena mlaleli osekhaya ofisa ukuba uMiss Ibhinqa ilungiselele lapha ekhaya ukuba neconfidence abo nje movie ekseni ubuke esibukweni uyitshela ukuthi ngiyoyingenela la competition uMiss Ibhinqa and ngizobuya nayo i-title. Okunye nje kumele ngicacise ukuthi lapha kuMiss Ibhinqa ngoba kuthiwa Ibhinqa Nkosi yami asifaki i-makeup izinzipho uba unnatural beauty nje Nkosi yami njengoba nawe ungibona bhuti wami ngo-natural Nkosi yami. Yazi angifuni ukukhuluma indaba zabantu nami ngithi kodwa muhle umuntu natural.
uyazi awudideki ngisho noma usumbona ekuseni mhlambe bengibona iwele lakhe cha angithini kodwa muhle umuntu oyigqaja futhi umuntu wesifazane engibona ukuthi umuntu owakhiwe efane nawe ngicabanga ukuthi nentsha kumele igqugquzeleke ukuthi ukuyiphatha nokwazi ukuthi ukhule umuntu uyilento eyiyona egcineni nakwazi ukufundisa abanye so kudingeka i-age engakanani makuzobele ube uMiss Bhinca. Lapha uMiss Bhinca bayangenela abana 5 to 8 years uyi-Miss labo, then Miss kuba ama-teens it's 8 years to 12 years, then ama-seniors is 12 years to 25 years abadala lapho. Kodwa-ke imali yokungenela u-250 nje nkosi yami evulelekile wonke umuntu yokujoyina uMiss Bhinca. Ntokazi emsakazweni iVibe FM ku94.7 ngicabanga uso khona umuntu ofuna ukukhuluma nawe ngalesi sikhathi ngicela ushayela ku07A0729040900 sizwe kuwena ukuthi izisho nezaga lezi kade ikhuluma ngazo la ukuthi ibanjwa isemaphuphu imithende ihlabisamile nombuzo ngifuna ukuthi sigwinyamathe ekuzolandela la ngifuna ukuthi sikhulume ngalezi zinto ozenzayo. Ngifuna ukwazi mina ukuthi uzenza kanjani ngesikhathi esisodwa isikhathi sithola kanjani ubani futhi okugqugquzela ukuthi ukwazi ukuthi ubalansise lezi zinto ezincane ngoba la mangibona uyimodel uya-act yini futhi okunye ngiyadansa ngiyacula laphayana ngiphinde ngisakaze laphayana hayi uyazini nayi ingoma kaCofi la uzama uCofi lo yimbongi ithi imali featuring lapha uPhila Dlozi